Ugeqa amagula wanikela inkantolo yemantshi yasemtuba ngetula balenza lokusoconga wayeyimeya yasemtuba umnumzane Thobelani Ncambalala ngo-2021 waveza ukuthi kwakubekwa isamba sika-R200,000 wamarandi ababezokhokhelwa sona uma-ke sebeqedile ukwenza umsebenzi. Umnumzane Nhlanhla Maseko ongummangalelwa wesibili kuleli cala usephenduke ufakazi wenkantolo. Abasolwa ngumnumzane Thokozani Zakhele Dlamini ongumsolwa wokuqala osagqunywa esitokisini, umnumzane Maseko ongumsolwa wesibili osephenduke ufakazi wenkantolo, nomnumzane Zakhele Nelson Khanyile ongumsolwa wesithathu wayengummeli owadutshulwa wabulawa emzini wakhe ngabantu abangaziwa. Ethula ubufakazi bakhe umnumzane Maseko udalile ukuthi kwakubekwa isamba zika-R200,000 wamarandi ukuthi-ke kusoconga umnumzane Ncambalala. Utshele inkantolo ukuthi-ke bahlangana ezama impilo okuyindawo esemgwaqweni N2 ukuthi kwakunguyena umnumzane Maseko, umnumzane Khanyile, umnumzane Bafana Gumede nomnumzane Thulasizwe Dlamini. UDlamini Thulasizwe wafonela kuyise omncane ongummangalela wokuqala umnumzane Thokozani Dlamini embikela ukuthi sebekhona labantu-ke abazokwenza umsebenzi. Uthi umnumzane Dlamini wabuza ukuthi bangakwazini ukuzimkhuza ngoba-ke eMtuba kunabantu abaningi abamaziyo. Ngokuthi imoto esasihamba ngayo uhlobo lwe-Mercedes kamnumzane Khanyile yayisigcwele, sacela umnumzane Gumede Bafana ukuba-ke asilekelele ngeyakhe eyiNissan wavuma. Sasuka ngazo-ke zombili izimoto sayowetha kupetrol egaraji-ke eBonjour. UKhanyile-ke nguyena owakhokhela ukwethiwa kwapetrol. Sasuka lapho-ke salibangisa imikhuzi lapho-ke sasibizwe khona ngumnumzane Dlamini uThokozane esho ukuthi-ke sebefikile emkhuzi bapaka-ke egaraji bakhumbula-ke ukuthi kunamakhamera basuka uthi-ke sipake egaraji kwaphuma umnumzane Dlamini Thokozane weza-ke kuthina umshushisi uShika umbuza ukuthi angakwazini ukukhomba umuntu abahlangana naye kuleli garaji. Wathi yebo, maqede wakhomba umnumzane Zakhele Dlamini. Wathi-ke nangu eqhuba-ke sebephelele umnumzane Dlamini wabeke esethula udaba wathi zinsizwa-ke ngithunywe abadala bathi-ke mangibatholele abantu abazosoconga umnumzane Ncambalala. Lo msebenzi uhlinzekele-ke ngesamba sika-R200,000 wamarandi kozowenza. Umnumzane Khanyile wakhala wathi-ke imali incane ngoba Imeya iyagadwa. Imantshi-ke uCD Zunga elihlehlisele icala ufakazi wenkantolo lokumanje ungaphansi-ke kohlelo lokuvikeleka.